Usho uthe ukuhike ubucanga kwenza njani? Lokhu. Ngithi wongilinge. Ngale ngephansi ngathi ngihamba ngezami inyawo. Uhamba phansi. Leya ngakaboni ngisho isilwane esisodwa singichazayo. Abantu bayakhala bathi becanga sokugibela imoto. Sokugibela ikheshi. Alikho ikheshi. Ucanga ikheshi yasebenzisa isibeke phezulu. Hayi lutho. It's a table mountain kuphela. Parachute asiphuma ngapha namasese. Angale amabhanoni. Siyakhona. Bayibiza i-mountain gliding. Yeah. Sahamba kahle. Sihlezi. Hamba kahle. Ziyakhala ingane zithi ngeyiphinde ibuye sabo sihle. Hamba kahle. On your marks, get set, fast icathulo. Yeah, Jolly. Pelili power rate. Steady Oros. Yeah, batabami. Sakho namandla. Phela vele mawuhike afuna ulami. Angeke usuthi uzohike. Ngeke uhike usuthi, yeah? Sisase kota yokuqala. Hayi ngeke Hey, mungayenzi leyo nto. Soqhuma isikhwama. Ungaqhuma isikhwama. Bambelela phansi isindile. Unokubambelela kumuntu because umuntu akabalansile. Always bambelela phansi hey. Ungabambeleli kumuntu. Lona na cause a problem. Sengikhona. Kade ningishiya nina. Mina sengifikile. Maybe it's about 40 minutes. For you, it's quick. Ralph or one of the kids. Zaba, may I have a sip? Can you sip kencane? But I know Nikona la. Yeah, you can just say how you feel. Feeling great. From now on, I feel very good. There's a lot to go. We still got halfway. We're still halfway. I don't even know if we're halfway yet. Oh, okay. We are still like in the beginning. Webali. Noma ungasikhumula leso sigqoko. Noma ungaqasha. Kodwa wena usazohike. Wow, this place is nice. Wonderful place. Umzukulu useshintsha channel. Yeah, we reach at the top of the mountain. Siyahike lana. Siyaqhubeka sephezulu. Sizohamba sothina. Ngeke ngiqoqoshe ngibe yawo.